Sanibona, phinde nginibikelele njengalethuba ngalomzuzu ngalelo hora ngalesi sikhathi. Sibonga umuhle umdali wezulu nomhlaba othandekayo, umsibekeli, isihlangu sethu esingcwele, ongumnini mandla wonke, oluthando, oyintshisekelo, olithemba, oyinkazimulo, ongcwele, othandekayo, osibekela ukwenza konke ngaso sonke isikhathi. Sibonga ubuhle bakhe, sibonga ubukhulu bakhe, sibonga imangaliso zakhe, sibonga ubungcwele bakhe, sibonge ngako konke asenzela kona ngaso sonke isikhathi. Umdali wezulu nomhlaba, udumo lonke maluye kuye ngaso sonke isikhathi. Singabantu kumele sihlezi sazi ukuthi ithina esihlalela ukusebenza lapha emhlabeni, ithina esihlalela ukulangazelela lapha emhlabeni, sorry, ithina esihlalele ukwenza konke ngokusizwa uNkulunkulu nangokuthandwa yizulu umdali wezulu nomhlaba. Esikoleni mase sakhiwe isikole, wena ohlalela ukuthi uvuke each and every day, ugeze, ugqoke, udle, ugqoke i-uniform yakho esikoleni. If imisebenzi ikhona lapha emnyango, wena ohlalela ukuthi ulungise i-CV yakho, ulungise amakhophi, ulungise u-ID nani nani, izitifiketi zakho, ebese uyo-apply. Mase sekufaka nasey'nkundleni zokuxhumana, umsebenzi wakho ukuthi uphume uhambe uyothenga idatha and then ubuye bese uhlala phansi u-apply and all those job, umsebenzi wakho. And it's up to your hands ukuthi yini oyenzayo oyilangazelelayo. Umsebenzi wakho ukuthi zikhona iy'tolo zey'ngubo ukuthi kube nguwosuka uhambe uyothenga ukuthi ezingidinga iy'mpahla ezokwana uthi unotshe because angisenazo iy'ngubo. Umsebenzi wakho ukuzisebenzela, umsebenzi wakho ukuzisiza, umsebenzi wakho ukuzihlenga, umsebenzi wakho ukwenza konke ngempilo yakho. So sonke sisafuzula lapha emhlabeni, sonke siyalwa ngaso sonke isikhathi, sonke sisempini ngoba le mpi phakathi kwaNkulunkulu nesitha, akekho ongekho empini. Yabo uma sisalapha emhlabeni, sisalapha entendeni nesandla sesitha, sisempini sonke, sisengcupheni sonke, sisenkingeni sonke. Umntwana ohlase primary, ungumama, ungubaba, ungusisi, ubhuti, umalume, umalumekazi, ugogo, umkhulu, ungumfundisi, ungumbhishobhi, ungubani, usempini, akekho ongekho empini. Ngaphandle kwalaba-ke sebehlukanisela ukuthi awuvele thina sibhilonga ngala kubumnyama, thina vele sisidayise ngemiphefumulo yethu, thina vele sisebenzela ubumnyama, thina vele singama-agents kanje kanje. Ibona kuphela-ke labo bantu abangekho empini. But wena if usayi-soul esalangazelelwa uNkulunkulu, esakhandlelwa izulu, you are at war, usempini. Okubalulekile ukuthi sazi ukuthi kule mpi iy'khali esinazo izikhali zamaKristu asibhalela ngazo uPawuli lapha encwadini yabase-Efesu chapter 6, ukuthi asihlale njalo sifakile ekhaleni lethu insindiso. Wazi ukuthi mina ngisindisiwe, wazi ukuthi mina ngiyakholwa, wazi ukuthi mina ngazalwa noJesu inkosi yomsindisi. And I heard enye intshumayelo ngelinye ilanga ukuthi yazi sitha ayikho into esingamelana nayo ngawe if uhlezi ukhuluma ngama-testimonies akho, if uhlezi ukhipha ubufakazi ngawo, ngoba kuthiwa okholayo unobufakazi ukuthi uJehova ungithathe la, wangibeka la, wangisusa la, wangibeka la. Ayikho into engenziwe isitha ukuthi umelane nalokho. Asikho esingakwenza ngoba ubufakazi it's a journey, a relationship obenayo noNkulunkulu. Ukuthi uNkulunkulu ungisuse ebubini, uNkulunkulu ungisuse kade ngiphuza, kade ngibhema. Lobo bufakazi bakho lobo ibona okwenza uqine ukuthi mina ngiyamazi uNkulunkulu, ngiyamazi ongithandayo. Ngiyamazi uNkulunkulu engisuse ezweni kade ngibhizi ngiqamba amanga kanye nabo bonke abantu. Ngiyamazi uNkulunkulu engisuse ezweni kade ngithanda izinto njengabo bonke abantu. Ngiyamazi uNkulunkulu engisuse ezweni kade ngiphuza ngibhema njengabo bonke abantu. Ngiyamazi uNkulunkulu engisuse ezweni kade nginenkohliso, kade ngihlezi ngidlinza, nginenhliziyo embi ngaphakathi njengabo bonke abantu. Ngiyamazi uNkulunkulu. So ayikho into isitha esingamelana nayo ngalokho. Because isandla saNkulunkulu uyasazi futhi utshengisa uku-appreciate ngokuthi ngiyekusophinde ukukhohle uNkulunkulu akwenzele kona. Futhi uyakubona uyakubona ukuthi kukhulu kangakanani. Futhi kuzohlezi kudlala indima enkulu empilweni yakho. Isihloko nje kufisa sikhulume ngazo sithi umbuso wezulu sisawufuzula sonke masingalibali. Umbuso wezulu uyafuzulwa ngabawufuzulayo. Sonke siyalo, sonke siyadonsa. Ngitshela ukuthi khona abantu abarelaxile, amakholwa kuyadonswa, kuyafuzulwa.
kuyashikashikwa, sisenkingeni. Njengoba sakha nje omunye usaxova udaka, xovela indlu yakhe. Omunye useyaphahleka, omunye mhlawumbe useyapenda, omunye mhlawumbe usefaka irufu, useshayela irufu, omunye mhlawumbe useqedile mhlawumbe usefaka ifenisha endlini yakhe. Sonke sibhizi. Kuwukuthi lo osephezulu asize laba abangaphansi ukuthi ayibo wena usaphahleka, okay, uthi ngikusize kuphahleka kanje kahle kahle. Oh wena okay, uthi ngikusize kahle kahle udaka lakho ukuze liqine kumele ufake amanzi amancane, kumele ufake usimende omningi, zonke lezi zinto. Ngoba sonke sisempini, sonke siyafuzula, sonke kumele sisizane ngaso sonke isikhathi. That is uNkulunkulu ehleze lethi ihloko ehlukahlukene ukuthi mhlawumbe abantu ababhekene nalezi zimo uzohamba ngale hloko aqonde, mhlawumbe omunye obhekene nalokho uzohamba ngale hloko asizakala aqonde. Kanjalo sisizane, sifuzule size sifinyelele enkazimulweni yasenkosini. Umbuzo uthi, ukhona yini umuntu? Ayikho into elungisa lapha emhlabeni. Ayikho inkinga elungisa ngenye inkinga. Akukho ukuthi ngoba ngikwenzela ukuhle izolo, shuthi namhlanje kumele ngone kuwe. No, kanjani? Uzothi unesi kade ngoba nakho wena lokho njani? Wena siguli. Ngikusizile izolo ngakulapha. Namhlanje kumele ngikuthukise noma kanjani. Namhlanje kumele ngithi sasisafelele. Ukhala njalo ufuna ukuphiphwa njalo. Just because ngikwenzile yesterday. Akwenziwa njalo abantu baNkulunkulu. Singabantu futhi yazi siyayisimthathe ngendlela yethu uNkulunkulu engeyona. Senze ngokuthanda kwethu. Umbuzo uthi ukhona yini umuntu ongathi kothandiwe wakhe noma kumzali wakhe ngoba ngithekile igrosa la ekhaya ngoba mina ngenzile ukuthi nokuthi baba ngeke ngisakulalela. Cha. Yes, ithengile igrosa kuyabukeka kuyancomeka kuhle kufanelekile vele. Siyabonga inkosi kubusise mntwana. But akusho ukuthi sekumele ukhohle indawo yakho njengengane, usayingane la. Usalendele mina, usathembele kumina, usangumntwana. Fana nasenkolweni ke abantu baNkulunkulu. Athi umuntu ngoba ngithumekile ngoba ngishumele i-hour lonke ngoba ngenzile 1 2 3 sekumele ngizenzele nje noma kanjani. Ngihambele ngenze inkanuko zami, ngihambele ngokuthanda kwami, ngihambele ngokuyihola mina, cha akunjalo abantu baNkulunkulu. Balekile ngaso sonke isikhathi sithobeke senze intando kaNkulunkulu. Senze okufanelekile. Intando kaNkulunkulu usho njalo uJesu. Encwadini kaMathewu 6 uthi mayenziwe intando kaNkulunkulu emhlabeni njengasezulwini. That is why lo mthandazo kuwumthandazo omkhulu ekumele sikhuleke ngaso sonke isikhathi insuku zonke. Khona sokhumbula ukuthi sihlalela ukuyenza intando kaNkulunkulu. Khona sokhumbula ukuthi sihlalela ukugcina yonke imiyalelo yakhe. Khona sokhumbula ukuthi sihlalela ukumlalela insuku zonke uJehova umdali wezulu nomhlaba. Ngoba ungumzali into ayenzayo ukukhipha iziyalo, into ayenzayo uyasixwayisa, into ayenzayo uyasisiza, into ayenzayo usiza thina. So ngokukhipha kwakhe zonke lezi ziyalo ngokusiza thina kangaka. So sizakala kanjani uma singamlaleli? So sizakala kanjani if singakholwa amaphupho mekhuluma nathi? So sizakala kanjani if singakholwa kwa izwi lakhe? So sizakala kanjani? Indlela elula yokwazi ukuhlezi usebukhoneni baNkulunkulu ukuthi ukukholwa kwakho kungabe usuku olulodwa. I always emphasize mina ukuthi into uyayenzisisa yazi if uyenza njalo, if uzihlukana, because ayikho into ebalulekile semqoka nje ukwehlukanisa. Uzazi ukuthi u-left noma u-right, uyabanda noma uyashisa, uyakhanya noma umnyama. But uma ukuthi ngazuthi kuthanda ukuba cream white, is it white or black? Luya cream luyana usho ukuthini? So njengoba sengishilo ukuthi indlela elula ukwazi ihlezi sebukhona baNkulunkulu ukuthi intando kaNkulunkulu siyenze njalo, ukukholwa kube indlela esiphila ngayo, kungabe wangesabatha kuphela, kungabe wangesonto kuphela. Ngoba njengoba abaningi baze bakhumbule ukuthi bayakholwa uma sekuthiwa isabatha kusasa. Ngikhane ekhumbula ukuthi hayibo kombe ngiyakholwa, hayibo ijazi lami libi, hayibo i-staff dress sami, hayibo.
kuyikhala ecabanga ukuthi kombe ngineBhayibheli sekudliwe lahliwa izintuli. Kepha simelwe ukuthi siqonde abantu baNkulunkulu ukuthi uJehova ungubaba wethu ohlala ekhaya ezulwini, ofanele ukwesatshwa nsuku zonke. That is in caps. Uhlala ukusatshwa nsuku zonke. Hayi ukusatshwa ngeSabatha kuphela. Because uzokhohlwa uma usaba ngeSabatha kuphela. Uma ungayanga kuleli viki, nakuleli zayo, yaphela inyanga, awusamsabi. But uhlala ukusatshwa nsuku zonke. Uhlale ukuthanda nsuku zonke. Nsuku zonke in caps uyakugcizelela. Uhlalela ukukhonzwa nsuku zonke. Ngiyazi ukuthi ngabadida abantu abaningi ukuthi simkhonza kanjani uNkulunkulu nsuku zonke, because insuku zokukhonza uSabatha nangeSonto. Ukumthanda uNkulunkulu nokumesaba nokwenza intando yakhe nokumdumisa. Umdumisa every day. Umdumisa ngephimbo lakho. Umdumise ngokufunda izwi. Umdumise nanoma ingayiphi indlela ngokuthanda kwakho nangesikhathi sakho nangokuziholela wena. But usekhonzwa, usumkhonza uNkulunkulu, ila usumkhonza khona-ke. Ngosuku akhonzwa ngalo nangendlela yazele ngayo ezwini lakhe. Ukuthi ngikhonzeni ngobungcwele, nikhonzeni kanje, nenze kanje nakanje. Ngokholwa nguye nangokuthanda izulu ngaso sonke isikhathi. Wena-ke ngesikhathi sakho ungayifundela izwi noma iliphi, ngesikhathi sakho ungayihlabelelela noma kanjani, ngesikhathi sakho because uyazidumisela okuyinto ya everyday, okuyinto yansuku zonke. Wenze konke nanoma ikuphi okuhlangana noNkulunkulu. Ngikuthanda ukuveza kakhulu abantu baNkulunkulu ukuthi uJehova ufanelekile ukuthotshelwa, sorry. Njalo, underline, njalo ufanele ukuthotshelwa njalo. Njengoba nje sengingabeka ukuthi indlela elula yokwenza intando kaNkulunkulu ukuthi uzihlukanisele umkhethe uJehova ukuthi mina impilo yokukholwa fisa kube impilo yami nje. Ngivuka ngezwi, ngilala ngezwi, ngiphila ngakho, ngidla yena uNkulunkulu nje. Njengoba bengingabeka ukuthi indlela elula ukwenza kanjalo, like kufana nebhinca. Amabhinca okuqala uyazazi ukuthi ngibhinca. Number 2, okwesibili uyaqonda ukuthi kusho ukuthini ukuba yibhinca. Number 3, siyababona nangendlela abagqoka ngayo. Number 4, siyababona nangendlela abakhuluma ngayo. Siyababona indlela abacupha ngayo isoka nandani. Kucaca ukuthi ngiyibhinca. Ubona lihamba lapha emgaqweni ukuthi hayi ibhinca-ke leli. And abamele ngampela indaba yabo ngeke umbone ngelinye ilanga usefaka ama-earphone, usefaka ama-chain, screw. Uba ibhinca nje from A up to Z. Uba ibhinca nje nsuku zonke. Wardrobe wakhe wonke urepresent ububhinca. Ngalamabhuluku yabo, what is it? Ukukhuluma kwakhe, ukuhlonipha, ukuthobeka, ukucupha isoka, kurepresent ububhinca bakhe. Nendlela ayihambayo kancane kancane emidlalweni, kancane kancane emcimbini, kancane kancane emicimbi yesintu nanani. Into engiyithande ngabo ukuthi babumela ububhinca babo. Singazike kwabashintshayo bangasakwenzi njengamanje. But babumela, abayishayi ngapha nangapha. Uma ephuma kube ibhinca, ubuya kube ibhinca. Okusho ukuthi kahle kahle uma sesizwa ngasekukholweni, abantu abazazi ukuthi bawubani. Abazazi ukuthi ukukholwa yini. Abazazi kumele bagqoke kanjani. Abazazi kumele benze. For a matter of fact, yazi umunye umzalwane nje uyewasho izolo. Wathi hayi ngoba singazi siyazi. Senza ngamasibomu. Hayi ngoba singazi siyazi. Sishaya abangazi. Wenza ngathi ukhohliwe. And umuntu masefuna ukuyenza ngenkani into akafuna ukuyenza. Ushaya ngathi uthi akakuzwa. Akuzibe. Let's say nje uzokhuluma nekholo. Uthi hayibona uyikholo ugqoka ibhlukwe lizokuziba. Sizothi awahlanqane, awume. Because ufuna ukuqhubeka ngenkani ayenze lento ngithi. Ufuna ukuqhubeka ngenkani ayiphile lempilo ngithi. Ufuna ukuqhubeka ngenkani akwenze konke lokho. Ngikuthanda ngoyini. So amakholwa mengabe hlangene nezwe ufuna ufana nalo. Uma behlangene nemndeni yabo engakholwa uzofana nama kuthi uyahlada nangeSabatha, it's fine kufana nabo. I don't know, ingoba nakho uNkulunkulu ulunge kakhulu, lo kulunga kwakhe kwaze kwatshaleka kithi
sesilunge saze sa-tolerate yonke into siyayivumela ukuthi no, it's okay, it's fine, ungakwenza. Asisaphili nabantu, sesiphila nabo. Sorry. Kahle into ebalulekile ukuthi siphile nabo bantu. Singabe zilwane phambi kwabo, but siphile nabo. Basitholakala siphila nabo. Sitholakala simdibe munye njengabo. Sitholakala senza konke abakwenzayo. Sitholakala sikhandlekela konke abakhandlekelayo. Sitholakala yazi ukukhuluma iqiniso nje wonke amakholo. Like I said, ayazi ukuthi kumele aphile kanjani. Ayazi ukuthi kumele enze kuphi, angenzi kuphi. Ayazi ukuthi kumele ahambe ziphi indlela, angazihambi ziphi. Akwazi abantu bakaNkulunkulu ukuthi ngale khulunywa indaba yodwa ebhlukwe kubantu besifazane. Sonke siyazi uJesu noma njalo usho njalo. I think it's 23 verse 4 and 5 ukuthi owesilisa angagqoki wesifazane, wesifazane angagqoki wesilisa. And imimoya confirm ukuthi esihogweni sidila nabo laba abagqoka amabhlukwe ngenkani, ngoba amabhlukwe represent thina. They have got our own codes because uNkulunkulu siyamazi ukuthi remember abantu bakaNkulunkulu ukuthi uSathane uyazi ukuthi uNkulunkulu uyaleza ini, uyazi ukuthi uNkulunkulu usebenzisa ini, uyazi ukuthi uNkulunkulu unjani, uyazi ukuthi uNkulunkulu uthanda, uyazi ukuthi uNkulunkulu akathandi ini. Ebese isitha siza kuwe sizokunikeza exactly lokho uNkulunkulu angakuthanda, so that uzobambelela kona bese ubuswa isona, unganakeni, ungaboni wena muntu kaNkulunkulu. So uzothini? Ngeke silesikhuluma into eyodwa. Indaba yebhlukwe iyaziwa. Khuluma indaba into eyodwa kubantu abashadile ukuthi kumele banqwaze enkonzweni, kuyaziwa lokho but abakwenzi ngenkani. Yokhuluma into eyodwa ukuthi hayi yena ukuthanda izinto nani. Abantu bayakwazi, yena ukuthanda amacici, yena ukuthanda amanecklace, yena ukuthanda izinzipho, yena ukuzihloba ngengaphandle, hlobani ngengaphakathi, yena ukufaka ama makeup. Ziyaziwa zonke lezi zinto. It's because imoya isuke sibusi singaphezulu. Bese kugcina kwenzekile ke ngenkani. And baze basho ukuthi kuyaziwa konke lokukhulumayo and ningaphakathi lakho knows because uNkulunkulu ukhuluma ngengaphakathi lakho. Yasho uNkulunkulu ukuthi umthetho ngisazobhala manje emphapheni zamanje, sengizobhala la enhlizweni zomuntu. Wonke umuntu uyokwazi. Uyazi into yenzayo ukuthi wrong, uyenze wazi ukuthi wrong, but uyenze ngenkani. Uzozazi lezi ndlela zakho ukuthi akuzona. Uhambe kuzona ngenkani, wazi kahle ukuthi akusekona. Uyokwazi konke. And then bese kuba kuyena komuntu ukuthi uyawucima umoya ngokuhlala njalo ephambana neziyalo zaNkulunkulu ezihlezi ziwelele kuye. Ngakho ke ngifisa ukuveza abantu baNkulunkulu, uyazi ukuthi ukugcina umthetho, ikakhulukazi imithetho eyishumi, nokuhamba ngezithelo zikamoya. Akhuluma ngazo uPawulu encwadini yabaseGalatia chapter 5. Ukuhamba ngokunjabulo, ukuthula, ukukholeka, ubuvi, ukuzithiba, ukukholeka, ubumnene, umhawu. Ikona ukungasikhanisela, uzivulele kona amagethi asezulwini. Ukubiyela njengomntwana ovalelwe igate, abeke ngaphakathi anikeze ukudla kwakhe, ama-chips nani. Bese eqhamuka inja ngaphandle. Because ugcwele ama-chips angisela esandleni umntwana kade udla kamnandi. Ilo ifuna ukukhotha izandla. Ikulume ukuthi mayikhotha izandla kuze kube mnandi, libe luziphi ama-chips. Ukuthatha ama-chips yipho khona izolibele ukukhotha sekumnandi akithi. And that's for so many time. Cabanga ukuthi uyivulele. And then ungena kwayo le ndlu, wavula isango, iyangena, igxume, ikugxavune. So umthetho uyasivikela njengesango. But if singawugcina, ithina esivulayo, sivulele izinja ukuthi zingene. Bese siqeda ngathi. But if siwugcina, siwenza siyalondeka. Kubona wonke amaqhinga esitha, esibhonga njengebhubesi, sifuna singamgwinya. Ngakho ke namuhla abantu baNkulunkulu phendukani. Nibuyele kuJehova ngoba umbuso wezulu usondele, ukufa usondele kakhulu. Ukufa kula idosane kakhulu.
kakhulu cause ukona ukwazi ukuthi ngafika nini, but uyazi ukuthi ngafika nami kusukela manje. Awukwazi ukuthi ngakufikela kephi, awukwazi ngakufikela kanjani, awukwazi ngakufikela ngayiphi indlela, awukwazi ukuthi ngafika ngobani, but uyazi ukuthi ngiyenzeka. Uyazi futhi ukuthi nanoma inini emaduze. Nazi ukuthi bantu baNkulunkulu sonke sisawufuzula umbuso wezulu. Sonke sisayifuna le ndlela. Sonke sakufuna lokukhanya, sonke sakufuna lokuphilisa, sonke sakufuna lokuphulukisa, sonke sakufuna umbone uJesu enkazimulweni. Akekho ohlalela ukuthi ayihlalele nje lapha emhlabeni. Whether umfundisi, whether umprofeti, whether umbishop, whether ubani ombonayo, akekho ohleli. Siyafuzula sonke. Siyawa. Phinde uvuke. Kuba kuwena ukuthi ekweni kwakho uyavuka yini na uzithuntuthe noma wenza njani. Ngiyakuvumela ukuwa kwakho ukuse bho phansi bese uthi hayi sengiyasimama ke nje manje njengamanje. But isikhathi sokuthi abantu baNkulunkulu sisebenze ngokunamandla. Sisebenze ngokuqina ngokuqiniswa inkosi. Sihambe ngokamoya singahambi ngenyama ukuze singesathela izithelo zenyama. Sikhulekele ukwenza intando kaNkulunkulu, sikhulekele ukugcina imiyalelo kaNkulunkulu, sikhulekele ukuvikeleka, sikhulekele ukuhlengwa, sikhulekele ukusindiswa, sikhulekele ukuqonda ezintweni zonke, sikhulekele ukuthi sihlale ebukhoneni baNkulunkulu. Ngoba umbuso wezulu sonke sizawufuzula. Mawusala emhlabeni usalwa. Akekho ngcwele, akekho most holy. Uyedwa kuphela omuhle, uNkulunkulu omdali wezulu nomhlaba. But ozikhandlayo abe muhle aze impilo yakhe iba mfishane njengoJesu. Waphelela uNkulunkulu washeshe wahamba ubuyela ekhaya ezulwini. So if isikhandla ngaleyo ndlela, isikhathi esingaba sifishane kakhulu lapha emhlabeni. But uzwa ukuthi sibizele liphi icebo, sibizele ukwenzani, sibizele ukuphila yiphi impilo, sibizele kuphi okuyintando kaNkulunkulu, okusiza ababuthakathaka, okusiza abaningi abasazama, ngoba kungumsebenzi wethu. Masilangazelele kwasenkosini ngaphezulu kwayo yonke. Ubumnandi besikhashana busiza ngalutho bantu baNkulunkulu. Ziyadlula zonke lezi zinto ziyaphela. Phela manje imali ungakayikhiphi ngisho ebhenki. Phela manje injabulo ungakaphumi ngisho ilanga ekuseni. Sekuphelile utshwala lapha kwenu. Sekuphelile ubumnandi. Sekuphelile ukujabula. Phela manje ama-chips uthi uyijabulisa ngawo asephelile. So asisize abantu baNkulunkulu. Sifuzuleni, siqine. Siqinisane. Senzeni intando yakhe. Sibuyele uNkulunkulu. Asho njalo nje incwadi Isaiah isimemo sokusindisa Isaiah 55 verse 6 and 7 uthi mfuneni uJehova esenokuthola. Nimbize seseduzane. Omubi makashiye indlela yakhe abuyele kuJehova. Uyakwenza ukuthethelela yebo nemicabango yakhe abuyele kuJehova uyakwenza ukuthethelela kube kukhulu. Isikhathi ukuthi ushiye konke manje ubuyele kuNkulunkulu. Yena ozokwenza ukuthethelela kube kukhulu. Yena uzokuthethelela kona konke ukona kwakho. Yena uzokuthethelela kona zonke iziphambeko zakho. Isikhathi sakho sokuthi ubuyele kuJehova njengamanje. Isikhathi sakho sokuthi ubuyele kumdali wezulu nomhlaba. Uhlenge usindise ubhabhadiswe ngoba umbuso wezulu usondele. Ngoba uJesu uyabuya. Ngoba ungafana noma yini and asisekho ithuba lokuphenduka ngale kwethuna. Alikho ithuba lokwamukela uKristu ngale kwethuna. Alikho ithuba lokwenza intando kaNkulunkulu ngale kwethuna. Alikho ithuba lokusondela nanoma yini ngale kwethuna. Phela ukukhala nokugedlezela kwamazini nokuzisola okukhulu kakhulu. Engingathandi ningafisi nangelilodwa ilanga abantu abakuzwele ngoba abakuzwayo njengamanje bakhala isimayemaye. Abakuzwayo njengamanje bakhala abathule. Akumnandi. Kubuhlungu. Yikho kubalulekile ukuthi siqine siqikelele ukwenza intando kaNkulunkulu. Sisindise sihlengwe. Uhlale wazi ukuthi nje mina ngi-right. Cause ayikho umuntu responsible for impilo yakho. Wena kuphela responsible for ikusasa lakho. Wena responsible for indlu yakho. Wena responsible for impilo yakho. So ngabe ayakha yini indlu yakho engale kwethuna? Ngabe uyafuzula yini because uyafuzula umbuso wezulu. Awuthola yini umbani? Ngoba nakho uthi udaliwe ayikho njalo. Uyasetshenzelwa uyakhandlekelwa. Awufani nendlela elula lapha emhlabeni ukuthi hayi uzovela uthwale nje bese uyayithola, uzovela unikele ukuthi bese uyathola cha.
la kudinga ukuthi unikele umphefumulo wakho kuJehova bese uyasisebenza, because uJehova uzobe sekuthathe kubeke sekuhambisa kwi-journey nakuhamba ukuthi mntanami indlu yakho yakhiwa kanje nakanje nakanje, ngokulalela nokuthoba nakwenza intando yakhe. Kasi nje benani bosise kakhulu. Hlala nazi ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, hlala nazi ukuthi uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Ezinye inkundla zokuxhumana nje khona la khona short 10-minute clips TikTok uLihle Themba, kube u-Instagram Lihle Themba Wendy with I am Mzobe, bese kuba Facebook lapho khona nemibhalo for abantu abasebenzisa abo-phone mode sometimes uLihle Themba Mzobe. Nkosi benani bosise ngiqinise kakhulu manje uze phakade. Amen.